Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Sibika sile eNkandla kusikaNcamalala lapho uNcamalala ubesesikhungweni sokuvota lapho athe meyivota wase yaphuma iphumela ngaphandle. Hhayi kwabo injabulo yodwa abalandeli be-MK bejabulela uNcamalala ephuma khona lapho bekukhona nabe-IFP nabo hhayi bagcina impela bahlele nokuzibamba bagcina sebejoyine i-MK bejabula bebona uNcamalala ngisho ogogo impela basukumile phansi bajabula impela. Awukubuke-ke uzibonele nayo ividiyo ilandela. Mayebo mama. Yebo ngiyabonga. Yeah, must celebrate. Baba uko la. Oh. Sure.